Yonke into ubaba abekade yisho ebeka imfundiso esawumongameli wezwe sayithatha kancane lezo zinto because of ngenxa yezinto ezayishiwo ngoba bengekho right. Usephumile ubaba kaseyena umongameli. Izwe kunalokho liyangqonqa. Angithi kumele ngabe lingcono manje ngoba kwakhisha ubaba ngoba kuthiwa kunezinto azenza ukusivala amehlo singaboni. So ke manje liyasha. Elamlithi abantu abasha uma ngase basize kakhulu njengekusasa lekhandi badwele kulezi zinto ebeyishiwo ubaba each and every speech asenzayo. Yonke inkulumo kaBaba ayikhuluma uyafundisa if uyalalela. Namanje silasikhona emkhontweni usafundisa. Kade simncomo seqale nento entsha ke yokuthetha. Ngoba uyabona ukuthi abalaleli abantu ngisho esebanikeza leadership. Abayilaleli bakhetha wenzani ukuyilwisa kwayo. So ke manje usezowafika esigabeni sokuthetha kungafanele kule minyaka kuyona. Kumele ngabe uyakhuluma. So ke thina ke asikugcishe lokho. Kusho ukuthi babhajwe phi kule number 2. Wonke. Babhajwe number 2. Babhajwe nje number 2. Neyifundiswa lezi nkulu kukhona abanye asebeze baze bayiziveza ukuthi abahlakaniphile ngoba because bala buka2 bad more. But in any case, asile bafana bakithi. All I'm saying, ingane ayivumi ukuthi ingane ifunde. Umuntu omdala akabe umuntu omdala. Lapha ngabantu abadala balungile mase igugela ayikho into ngayenza. Kodwa nje into esemqoka le country must be good. Yes. Masikhululeke kugcwale ukuthi kube into yethu. Silokho nje akufanele uba ngabe siyabona. Kodwa uma ngenkathi ngiqala ukubhekana neANC ngo ngashona underground ngoba iANC yangifundisa underground konke. Ngasuka lapho ngahlangana nama political parties amnyama. Kwakungemva kwale yankathi ambelungu nabantu abamnyama babemile bethi bona kulolu khetho zasoba ndawonye kwasho kwavuka. Ngahlangana nabo ngababiza bonke from PAC bonke. Ngazobatshela ukuthi hey siyohlupheka thina abantu abamnyama kuyoze kube sekugcineni ngoba sikhuluma yonke ipolitiki. We must just come to one important point. Ukuthi abelungu bafika labafunga ukuthi umuntu omnyama ngeke aliphathe lelizwe. Liyophathwa yibo. Bavumela namangisi namabhuna amangisi aqala lo nkulumo namabhuna avu. Bathi sizathu salokho ukuthi abantu baningi uma kuyokhethwe njengoba sokuzoqalisa iSouth Africa entsha ngeke siphinde siliphathe ngoba liwina abantu abanyama. Asivumelaneni bathi noma kade sesibulalana kodwa asivumelaneni kuloko bavumelana. Sekuyilokhu basiphathayo kusukela lapho. Leso sinqumo sabo yiso leso saba ngelokho ukuthi bakhe umbutho wabantu abamnyama wodwa. Inhlakanipho enkulu esedlula sonke namhlanje isizifundiso. Babengafundile bathi umuntu omnyama akahlangana kwakhiwe ANC. Right? Yinye lento sihlulwa into eyodwa sihlangane thina abantu abamnyama. Sithatha izwe lethu siphathele. Singalithatha kusasa. Iqiniso nje lemhlobo. Siyeke konke okunye ipolitiki noma ngabe iscientific noma ayikho scientific injani, just a normal political understanding yabantu okhokho. Asihlanganeni sibe munye sivote izwe siliphathe sishintshe imithetho sibuse. Asikwazi ukwenza lokho. Imfundiso ezinazo namhlanje singangotshana. Uyakutshela imfundiso yabelungu le ayisisi lapho kufanele siye khona. Kuba iyasisa ngabe sesifikile. Akulona iqiniso. Ngathi indaba. Sinedobani kabantu abane energy youth. Hala la energy bayidijela kithi. Ngiyaphetha nina. Ngiyaphetha. Kulungile bandla lenkosi angenishiya. Batshela ukuthi isikhathi sokukhuluma